Sibingelela ababukeli bayi Black Life TV, igama uNonhlanhla Miss Mamelo wakaZondi. Kanti ke sikhona lana sisho kamnandi sithi sikhipha zona izimfihlo. Sinayo siswethu sizomuza ukuthi iyona iphi imfihlo yakhe afisa ukusitshela yona namhlanje. Sawona sisinjani? Ngiyaphila njani sisi? Ngikhona. Yiphi imfihlo yakhe ufuna usixoxela yona namhlanje? Imfihlo engize ngayo la namhlanje kwi Black Life TV ukuthi ngabulala umama wengane ka baby daddy wami. Ima wabulala uma wengane ka baby daddy? Yes. Nami nginengane, nalo sisi unengane no baba wengane yami. Ngaleso sikhathi ngisakhulelwe. Wavele nje wawusho kwalula ngabulala. Uyisoli. Sengiyayisola manje. Okay. Yabo bengifuna ukuconfessa kubaba wengane ukuthi imina engabulalela uma wengane ngoba manje sekumina okumele ukuthi ngithathe izintambo nasenganeni. Kanjani? Kunzima kakhulu ngoba uma kukhona ingane into eyidingayo ubaba wengane uyangitshela ukuthi usibani udinga into ethile. Mina ngazi kahle ukuthi lento engayenza ingane kayiphuca umama ukube ingane yami leyo eyaphucwa mina engasenawo umama. Why wathatha i-decision ekanje? Ingoba mhlambe nani ngasajoli nobaba wengane nomkonzalana? Sasijola. Kwakwenzalana ongichazela. Ngangisakhulelwe ngangakadidi mina ngamfice khona. Wafica uma wengane khona? Ngafica uma wengane ngakhulelwa. Ngicabanga ukuthi into engangena ngiyazi ukuthi umfana unoma wengane. Kodwa ngithe sengikhulelwe kungidina ukuthi ngesikhathi engimdinga ngaso angimtholi uzongitshela ukuthi ube noma wengane. Mawengane noma efonini la kwenzeki nje sikhuluma i-call iziphele engangena ngoma wengane. Okay, uma wengane waba nengane before wena? Yes, mina vele ngifike enengane. Watshelwa futhi ukuthi kunomuntu anengane naye abathandana naye. So kwenzeka ke nawe wayithola usukhulelwe. Okay? So wasiwa teta nawe. So wena busudliwe isikhwele sokuthi awusakhona ukunderstand. Yes. Nakhona mengimtshela ukuthi okay ngoba mina ngimazi uma wengane ukuthi ukhona. Naye akangazi ukuthi ngikhona. Uma wengane wena bengakwazi ngoba ufike ngamumva. All right. Kube khona izikhathi engibone ngathi umfana angazi noma unamahloni noma usaba uma wengane ngoba mina kwabalula ukuthi angitshele ukuthi kunoma wengane. Sasihlala isikhathi sekufika isikhathi sokuthi atshele uma wengane naye. Yasamtshela. Kwenzakala ukuthi kube khona umuntu ngikhulelwe nami manje sengizoba nengane. Ngavele ngabona ukuthi ke into engifuna engiyizele namhlanje ukutshela ubaba wengane ukuthi yimi engathatha impilo kama wengane. Uma wengane into ebengiyazi nje ngaye bengakaze ngimbone. Ubuso nobuso bengimazi nje efonini nginayo ngisho inamba yakhe ngitshontshile efonini ka baby daddy ngangintshontshe khona yonke into ngimstock nawo na ku Facebook ngimstocka na ku Instagram ngilokho nje ngimlandela. Kwenzakala ke ngaya kwaNongoma. Indawo nje ngisho komunye ubaba engangimthole ku Facebook. Ngasuka ke ngaya khona wanginikeza into ekuthiwa uMayikhonge. Yes, uMayikhonge ke ngawusebenzisa umawazi nje igama lentombazane isibongo sakhe leyo information onayo usebenzisa yona ukukhulumise lo Mayikhonge ozowuthola lapha ya. Mayikhonge. Yes. Kwathatha 2 days wayikhunga uma wengane washona. Mayikhonge is like uyayilengisa. Yes, uyayihenga. All right. So lento yenziwa bani izangomnyanga yenziwa phi? No, ubaba lo engaya kuyeka. Angicabanga ukuthi uyinyanga. Ngoba umuntu engangimthole nje ku Facebook yabo ngibheka nakhona abantu bemncoma. Hayibo. Ngam inbox ake So wena nje ungafuni mhlawumbe noma into ezomenza ukuthi bahlukane. Ngase ngike ngazama isichitho. Ngase ngike ngazama isichitho ngibona nje ngathi akwenze kulutho. Kunalokho ethandeke kakhulu. Ngazi noma ngizosho kanjalo. Athandeke kakhulu umfana ngoba ngike ngazama nokuzenza engathi manje ngiyagula. Yabo nje ngoba ngikhulelwe i-attention ngiyidinga. Ngidinga attention kumfana ngiyagula ngikhulelwe. Angayi-entertain nje leyo nto. Angayi-entertain leyo nto uma wengane ela. All right. So njengoba wena ufisa ukuconfessa ubaby daddy wakho nisathandana naye? Yebo siyathandana. Any happy relationship?
Yebo, si-happy. Okay, ever since uma wengane yokuqala adlula emhlabeni. So ni happy. Yebo, si-happy. Okay, so lento obuyifuna uyayithola manje ukuthi akunake nani. Yebo, ngiyayithola. Ngoba into engiyibonayo ngithe sengitetile. Uyena ubaby daddy ngibona njengomama weingane zakhe zombili. Oh. Ngivele ngavala isikhala sengane engesanayo umama. Into engidlayo ukuthi mina ngiyazi ukuthi yimi engenze ukuthi ingane le izilahlekelwe umama. Okay, so lento osuyisebenzele kangaka wazothatha decision yokuthi uthatha umphefumulo womuntu ngendlela engekho right. Usufuna ukuyibhidliza manje ngoba phela baby daddy phela ungaqhubeka kanjani uthandane nomuntu? Into engenza ukuthi ngizelana ukuthi yonke lento engangiyiplanile ngize ngifuna ukumtshela. Kuke kwenzeka sengiyisola ngakhuluma nomngani. Umngani usengifuna imali. Useyangiblackmail manje ukuthi uzosuke amtshele. Ngibona ukuthi kube ngcono kube yimi ezwe ngami. Yes. Ezwe ngami nanokuthi futhi aphinde kube ukuthi lo mayesemtshela ngabe into emshokhayo nanokuthi futhi kuze mina ngize ngimtshele umngani kwasekuqaleni ingoba vele lento siyangihlupha. Iyangihlupha nasebusuku angazi noma ingoba ngiyacabanga kakhulu yini. Yes. Mhlambe ke njalo ke sithi umngani ke mhlambe umuntu oyilandelayo iBlack Life TV uyakubona njengamanje. Mhlambe kuwena kuthini? Ukuthi angibone. Anginandaba nokuthi angibone kuyena. Ngoba nisazwana ever since asho njalo. Asizazwana vele. Uzamile ngoba ngimnikile imali. Kwaze kwaba ka3. All right. Kwaze kwaba ka3. Engithembisa ukuthi uzosho. Manje anginayo imali. Sukhathele. Sengikhathele. Ngizolokho ngimnika imali kuze kube nini. So nje ngoba vele egcineni vele uzogcina emtshelile. Akube ukuthi uzwa ngami. All right. Asike simfonele kena ubaby daddy. Simuze ukuthi uzothini ngalolu daba isigaxa. Yebo. Yo, hayi. Hey. Hello. Yebo sanibona njani? Siyaphila njani? Siyaphila bhuti. Ukhuluma noMamelo la from Black Life TV. Sinohlale sithi sikhipha imfihlo. Oh, Mamelo. Yebo. Okay, ngakusiza futhi. Yebo, kuno mawe wengane yakho la. Oh, uma wengane mengithi ngimshiye endlini njena. Hayi nginayi la. Oh, right. Okay, kulungile. Manje uthi kunemfihlo afisa ukutshela yona. Oh, imfihlo. Kunodaba nje uncane afisa ukudlulisela lona. Okay, hayi anginankinga. All right. Ngicela ubambe kancane. Yebo. Hello? Yeah, alright, sana. Ngiyaphila unjani? Ngishaya. Ngiyaphila nami. Ngizela ku-Black Life TV khona into engifuna ukukutshela yona. Hawu manje ubungeke uyikhuluma endlini. Cha bengisaba. Alright, anginankinga ungakhuluma ke. Okay. Bengifuna ukuthi yimi nginesandla ekushoneni kwamama wengane yakho yokuqala, uBoy. Kunjani? Nginesandla ekushoneni kwama Boy. Hayi bo, ungazulu ungangilingi ngitshele lonto leyo. Kungenze kanjani into enjalo? Ngiyaxolisa. Hayi bo, wazi umthetho. Serious? Ngiserious. Hayi. Yempasa into ozoyenza ukuthi uzosuka lapho, uzosuka nje kulo ma-TV lawo noma iBlack Life TV lapho. Usamse endlini ungitshela lonto endlini angikwazi lento okhuluma ngayo mina ukuthi ungenza nje into enjalo.
kwakungiphoqa. Ngiyayisola kodwa Yazi ufike, awucishe lo phone yakho uhlukane nami. Yazi ufike, sokukhonjeni. Manje ke njengoba umuzi u-boyfriend evutha amalanga kanje uzokwenza njani? Namhlanje nje angizukubuyela endlini angasi. Angicabanga ukuthi ngizokhona ukuthi ngihambe mina ngiye endlini kuye ngiyithembe ngani. Oh, Uzongishaya nje uzongishaya. Njoba nomngani wakho esekwenzele kanje ukhona omunye umngani mhlawumbe othi ungaphephelanga kuyena mase kunje ukuthi ngiyolala khona. Uya ukhona. Alright, kodwa mina bengicabanga ukuthi kanjani ukuthi mhlambe ngoba ushilo ukuthi wena awusanankinga nalutho. Kube ukuthi mhlambe amaphoyisa ayakuphelezela ukuze kwazi na ukuthi siwa involve kulolu daba. Kungasiza kakhulu futhi lokho. Mhlambe siphelezele amaphoyisa abe khona kwazi ukuthi ube khona. Kodwa ke you need to be aware ukuthi phela now usuyo confess emaphoyiseni ukuthi wabulala umuntu as much as phela ke ingekho iproof ephathekayo ngoba wasebenzisa amakhambi esintu angithi. Yes. Kodwa nawe uyacabanga nje usuyotshela iphoyisa ukuthi wabulala umuntu nixatshaniswe lonto. Kodwa lokho kuzosiza kunokuthi ngiyiyele mina. Kulomlilo nje aseyiwo umzwile nawe efonini. Angimblame nakhona vele ufanele ukudinwa kangaka. Kodwa ngeke nami ngivele ngiyiphose nje kumuntu odinwe kangale ndlela. Ngicabanga ukuthi amaphoyisa nokuthi noma nina ningiphelezele namaphoyisa kuzosiza kakhulu ukuthi nami ngibe safe. Naye engenza into kusasa ezobisiyema ukuthi agcine seboshwa. Njoba dusho na ukuthi hey bengeve emthanda uma wengane lo hleze ekhuluma ngaye so nawe ngagcina senze ezinye izinto ugcine seneyingane sezi yabo sezingakwazi affecteka kwayizona. So as Black Life TV singakhona ukuthi ke udaba lakho noma sikusize sikuphelezele udlulisele emaphoyiseni ngoba kube khona inkinga ekanje ezike ifune amaphoyisa social worker and we are always there ukuthi assist ukuthi mekuthi udaba lidinga amaphoyisa ayangenelela. So nawe ke sicabanga ukuthi amaphoyisa yona indlela ukuthi akwazi ukuphelezela ukuze ukwazi udaba likhulunywe kahle liqedwe. Okay, ngiyabonga sisi. All right. Black Life TV lona kuhlelo lethu sisho amnandi siskipha izimfihlo asihlangane ngokuzayo khona la sisho sithi skipha izimfihlo. It's the Black Life TV.